Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2014 i-Convict. La isiqala khona ngoRay oyisosha obuye empini efika elindwe igirlfriend yakhe uKelly esebethandana isikhathi eside. Efika uRay wabeproposa kuKelly ukuthi abashade. Sebelungiselela ukungena emotweni bahambe. Kwafika uTim omunye umfana odeleliswa ukuthi uzalwa ubaba uRich wazodelela. Girl with manners, I like that. Come on, Tim, let's go. Wax, I just want to talk to her. uRay wabaziba uTim labafana abadelelayo wangena emotweni kodwa uTim waqhubeka nokudelela. Ethi kuKelly uzomthenga nge$1,000. I'll give you $1,000. uRay wacasuka waphuma emotweni ethi uyoshaya uTim kodwa uKelly wabiza uRay ukuthi akabuyele emotweni. Ray, get in the car. Uthe mayingena emotweni uRay waphuma uTim kweyakhe waqhubeka nokudelela waze wakhumula ibhlukhu. Nokuyilapho uRay acasuka selwa nalabafana. Lo mfana uRich wakhipha ummese ethi uyogwaza uRay wayiqhuzukela yedwa washayiseka emotweni wawela phezu kommese wakhe wamgwaza wambulala. uRay wathwala icala lokubulala umfana wesigwili. Ngokuthi wazinikela yena emaphoyiseni uRay wanikezwa u-18 months kuphela ejele. uKelly wathembisa uRay ukuthi uzohlala amlinde aze aphume. Kodwa usopolitiki uRich uSenator Kelton ubaba lo mfana ushonile wayengafuni nokuyizwa indaba ukuthi kuthiwa uRay uzoboshwa 18 months. Ngokuthi wayenemali eningi wabribe i-prison warden uMac owayephinde bewumngane wakhe besakhula befunda ndawonye. uSenator Kelton watshela uMac ukuthi kufanele uRay afele la ejele kodwa bangamsheshisi kusolakala bamdestroy kancane kancane bemgqilazi beyombulala isikhathi sesifikile. Nokwathi lapho uRay esefika lapha ejele wafica ukuthi vele uselindiwe ukuzoxhashazwa. Elinye ikhehle eliyi-prison warden igama lalo Rico laselijahe kabi ukuxhaphaza uRay ngenxa yokuthi lalinesfiso sokuxhaphaza umuntu ongaphezulu kwalo ngokusebenza especially umuntu ofana noRay oyisosha. uRico nelinye prison warden babeqhubeka nokuxhaphaza uRay nokwaze kwagcina sekulamlenye prison warden yesithathu isishawo nembeza. I said, don't look back. I said, look at me. I said, pick it up. Take them off. Open your mouth. You lost your fucking mind? He's had enough. I'll say with he's had enough. Fuck it! uRay wayibamba ngoba wayazi ukuthi mayike wala nalabantu uzongena enkingeni enkulu. Emva kwalokho uRay wahanjiswa kwi-prison cell yakhe. Emva kwekuhamba kwesikhathi uRay naye waphumela ngaphandle efice ezinye iziboshwe ezayirelaxile ezinye idlala amagame. Kanti uRay uzothi sahamba shayisana nesinye isiboshwe esiyisigore ekuthiwa uTony kanti semcophile savele salwa naye. uRay walamulela omunye umholi wezigebengu igama lakhe Mason. Isigore uTony ngokubona ukuthi izigebengu zikaMason ziningi wehlisa umoya wahamba. Khona lapho kwafika i-prison warden yafika yatshela uRay ukuthi uzosebenzela i-library yala ejele ngaphakathi angathinti izinto ezingahlangene naye. uRay waqala umsebenzi wakhe wakhona e-library ngesikhathi efice ezinye iziboshwe ezayekwazi ukuxoxa nomunye umuntu but at the same time kunezinye izitha ezayifuna ukumhlasela. Uthe ngakusasa eyihlalele kwe-prison cell kwafika leli khehle belifuna ukumxhaphaza kuthiwa uRico. Wathi uRico uzosesha la kwi-prison cell kaRay wabhequlula zonke izinto ezazila ngaphakathi. Wathola nesithombe sikaKelly ngesikhathi ebuza kuRay ukuthi intombi yakho le. uRico wakhuluma emkhubo enyanyisayo waze wakhotha isithombe ethi uzobekhotha uKelly. Wacasuka kakhulu uRay kodwa uRico wayenganandaba naleyo nto. Waqhubeka uRico nokuxhaphaza uRay ngesikhathi emshaya waze wakhuzwa elinye i-prison warden lalisekwanele. I tell you again, Pick that fucking shirt up! you lost your fucking mind? Kodwa siyathola ukuthi uRico kwangayona inkinga kaRay kuphela ejele. uRay wathi esageza eshaweni kaqhamuka enye indoda ekuthiwa uHema ekade yamgcina umuntu wesifazane yafuna ukuheavy sex naye. uRay wacasa ukuzwa lokho wathuka uHema washaya uHema wamlahla phansi wamtshela uma ungangiphinde ungithinte kuzokubulala. You fucking touch me again, I'll fucking kill you. Kwangena likhehle kuthiwa uRico lamshaya uRay ngedonkiperi bamthatha bambeka phambi kaMac umphathi. uMac esikhundleni sokuthi alalele ukuthi kwenzakaleni wathi akafuni ukuzwa lutho eshiwo uRay wathi akashawe bamshaya uRay. Kwaphinde kwaqhamuka uVictor leliphoyisa kade limlamulela ekuqaleni uRay lamlamulela futhi. uMac watshela uRico ukuthi abamthatha uRay bamsusela. Ngakusasa uRay wayeseyitholela umngane enye indoda ekade ehlangane naye e-library bexoxa. Kodwa uTony Isigora wayesambambela igrudge uRay ethi uzomnquma. uRay ngokuqhubeka ukusebenza e-library wagcina sezwana kakhulu noDavid wayesebenza khona e-library naye isiboshwa. uDavid naye wawungamthatha kancane kodwa wayedonsa u-life sentence la ngenxa ye-heist ye-robbery ayishaya yedwa imali enkulu. uDavid watshela uRay ukuthi
kodwa leyo mali ayikakathintwa isela ayifihle khona before aboshwe. Bese axoxa uRay noDavid kwafika leli khehle liqhaphaza uRay lithi uRay une-visit uKelly uzombona. Nokwathi mabebonana uRay noKelly bajabulelana ukubonana ngoba kwakuwokuqala ever since aboshwe uRay ngokuthi bebemnqabela uKelly ukuthi abone uRay. Bese abingelelana uKelly sathi uthinta iglass ikhehle uRico latshela uRay ukuthi isikhathi sesiphelile. uKelly buza kuRico ukuthi siphele kanjani isikhathi singakaqali. uRay wahamba etshela uKelly ukuthi abahloniphe okushiwoyo. uRay wafika ecasuke kakhulu e-library uDavid emncenga ukuthi akehlise umoya. uRay wathethisa uDavid ethi ayikho umoya azowehlisa la iqhashazwa ngamasibomu. uDavid watshela uRay ukuthi akehlise umoya ngoba bamcuphile bafuna ukwandisa isigwebo sakhe. Ethi uDavid ngcono upholise ekhanda ngokuyodlala amakhadi negenge kaMason. uRay nesinye isiboshwe sesincane igama laso uBill esina 18 years bawena inqwaba yogwayo owamaluzi kwigame yamakhadi ababeyidlala negroup kaMason. Wajabula kakhulu uBill lokho kwacasula esinye isiboshwe esiyisigora sashaya yena umfana omncane uBill. uRay wagijima ethi uzolamula ushaya sona lesigora balwa. uRay sashaya leso sigora balamulwa yi-prison warden igama layo uWill. Nomphathi owayibuka ngewindi uMac wacasula ukuthi isigora uTony nezinye iziboshwa bakambulali namanje uRay kanti yena ukhokheliwe ukuthi afe uRay. uTony wathola ithuba lokuyobulala uRay ngesikhathi esetholile ukuthi ukline amathoyilethi wahamba wayakhona nokuyilapho impi yabo bobabili yafika yathathana khona. I have no issue with you. I've got to do this. uRico namaphoyisa akhe babecashe ngaphandle babona ukuthi uTony wabo uyahluleka babuya futhi nenye excuse yokuxhaphaza uRay sebehambisana nomphathi uMac naye sebethi bazoqeda inyanga uRay. uVictor wayibuka yonke lento yenzeka phambi kwakhe ngokuthi wayejwayele ukukhuza uRico wayengenaso isibindi sokuthi angakhuza nomphathi uMac ingakho asaba ukukhuluma wathula. Ngakusasa uRico namanye ama-prison warden asebenza nabo babekhuluma ngendaba kaRay ukuthi kanti uzozabulawe kanjani ngoba lo muntu ngathi uthafu kunalokho bebekulindele. uRico nalelinye iphoyisa bebuzana ukuthi kwenzeka kanjani vele ngoba uRay akanawo umzimba omkhulu futhi omude mfishane mncane. uVictor wayehlale bakhuza wabakhuza ukuthi kungcono asale seyekwa manje uRay ukuthi athotsharishwe kanje. Ethi uVictor sengikhathele mina ukubuka ukuxhashaza umuntu kanje futhi manje uzoqhubeka nalento mina ngizonireport kuma-government authorities ngiphinde ngiyoreporta lolu daba leni kwabe-internal affair ngoba vele lento yenu yobugebengu. uVictor wayesethetha wathi buyiselana uMac le mali anikhokhela yona ukuthi niqhaphaze uRay kusukela ngosuku lokuqala efika la ejele. uRico nopartner wakhe bezwa lokho babona ukuthi uVictor akasekho esayidini labo ngoba bathi mabezwa lokho bahamba bayoreportela ibhosi yabo uMac umphathi. Kwamcasula uMac ukuzwa lokho ngesikhathi batshela ukuthi uVictor uthathe imali elinganayo nani manje usezenza ngcono ngathi akabanga neshiye kule mali enganinika yona. uMac watshela uRico ukuthi uVictor akabulawa ngokusheshsha angazabe ingozi. Ngakusasa esinye isiboshwe sathi siyaklina amathoyilethi safica uVictor egwazwe wabulawela ebathroom leli khehle kuthiwa uRico lathwalisa sona lesi siboshwe icala. uRay noDavid bathi behleli ngaphandle bebuka ezinye iziboshwe epracticela irugby for amagame erugby anokuba khona la ejele. uRay wabuza kumngane wakhe uDavid ukuthi kwenziwa yini uMason abe nenqwaba engaka izigebengu zakhe. uDavid wathi kuRay ngoba uMason uyena operator kakhulu ngama-drugs ukudlula zonke iziboshwe ezilanga phakathi. wathi uDavid futhi akupheleli lapho uno-connection namaphoyisa futhi uvikelwe abantu bangaphandle. uMason okwakukhulunywa ngaye waba ne-jealous for ukuthi why leli social figure selizwana kangaka noDavid kanti uDavid ubengaphansi kwegroup yesigora uTony. uMason wafika watshela uRay ukuthi akakhethe phakathi kokuthi usesayidini lakho uMason noma usesayidini likaDavid nabakaTony. uRay wathi kuMason angithathi masayidi ngoba ngibhilongi kumuntu. wathi uRay mina ngifuna ukuphila ngokukhululeka ngibe nabangane ngihlale nabantu abathembekile abangazona izigebengu. impendulo kaRay yamcasula uMason wahamba ecabanga ukuthi kushuthi uRay ngoba ekhuluma kanje ufuna ukujoyina iqembu likaTony isigora. uMason wahamba wanyonyobela uTony emashaweni wafika wamgwaza wambulalela khona. Ngakusasa uRay wazizwa segxekwa abalandeli bakaTony isigora bemtshela ukuthi ukufa kwebhosi yabo uTony kungenxa yakhe uRay. uRay watshela izigebengu zikaTony ukuthi akahlangene nento eyenziwa uMason kwayena lo uMason ubemtshelile ukuthi akabhilongi kumuntu. Kanti uRay usho lokho nje uMason nesinye isigora bacashile bamlalela. Nokwathi emva kwesikhathi uMason wabuza kuRay ukuthi kwenziwa yini angafuni ukuthi bazwane babe abangani. uMason etshela uRay ukuthi mina bengikubukela kude ngikuvikela la ejele ngabe kade bakubulala. eqhubeka uMason ethi kumanje kade ngibulala isitha sakho lesekuthiwa uTony ngoba besifuna ukukubulala kwawena. Still khona lapho uRay wayeqhelelanisa engafuni ukuyifaka ey'ndabeni zama-prison gangs. uMason wacasulwa impendulo zikaRay waze wathi akashawe.
will do what is asked of you when asked of you. You got that? uMac naye ofisini lakhe wayethethisa ama-prison wardens ukuthi indaba namanje uRay esaphila kungani behlelwe kokumbulala. uMac wabatshela ukuthi abashintshe indlela yokwenza manje kunokuthi bamhlasele uRay bamqonde ngqo ngcono ku-attack-we abantu abasondelene naye. Ethi ngokuthi uRay vele yobe engasena-backup abantu abamvikelayo bengasekho nokumhlaselela ukuthi bambulale kuyobe sekuba easy kakhulu ese-easy target. Ngakusasa uHema isigora wayethunyelelwa ukuthi uzosebenza ekhishini ngalolo suku kodwa iplani kaHema kwakuwukubulala uBilly lo mfana omncane ozwana noRay kumakhadi ngoba uHema nezigebengu zakhe bahambe kuyosaranda umfana omncane uBilly. Ikhehla uRico lafonela uKelly ukuthi akaphuthume la ejele. uRico watshela uKelly ukuthi akazovakashela uRay namhlanje kodwa ngokomthetho usushintshile wala ejele ivakashi sekumele iqale ikhumule impahla before izobona umuntu okuqinisekisa ukungangeni kwama-drugs nezikhali. uKelly wethuka ukuzwa lokho wathi ngeke akhumule impahla zakhe yena lowo mthetho yenza isense. Ikhehla uRico wabuza ukuthi uyafuna ukubona umuntu wakho noma cha. uKelly ngokubona kukhona namakhamera waba nethemba lokuthi akekho umuntu ozozama ukumdlwengula noma wayesabe ngabaze namahloni wakhumula ngenxa yokuthi wayefuna ukubona umuntu wakhe uRay. Ngakusasa uRay wethuswa ukubona into engajwayelekile ebona leli khehla lemzonda ekuthiwa uRico limhlekisa likhuluma naye engathi bayazwana. Laqala lapho ikhehla likhuluma ngomzimba omuhle kaKelly mayingagqokile ngesikhathi likhombisa uRay isithombe somzimba kaKelly eflathele enqunu. Lokho kwamcasula kakhulu uRay ngesikhathi ikhehla uRico liqhubeka nokumhleka. Umfana omncane uBilly wayekhala eshaweni ngesikhathi edliwa unembeza ngokuthi ubulale isigoro uHema ngokuthi uBilly unquma kaHema obezama ukumdlwengula kodwa ama-prison warden athatha lelo cala lithwalisa uRay ukuthi uyena obulala uHema. Leyo setup yayenziwe uMason for ukujezisa uRay ukuthi wanqaba ukujoyina igroup yakhe. uMason watshela uRay ukuthi kwalo mngani wakhe ekuthiwa uDavid ngingambulala kalula ngisho le ntombi yakho othandana naye ekuthiwa uKelly nayo ngingayibulala kalula. uRay wezwa lokho wacasuka esethi uqonda ngqo ukuthi uyoshaya uMason ambamba ama-prison warden amshaya waze waquleka. Stand down, convict. What the fuck is going on? Leso simo salanyulwa isekela mphathi uWill owadidiswa ukubona leyo nto yayenzeka ngesikhathi sekubuza kuMac ukuthi bamenzeni uRay ngoba kukwazi ukuthi umuntu oseyoqeda isigwebo sakhe angenza into enzima kanje alwe nama-prison warden. Kodwa uMac waqhubeka nokugxeka uRay ngesikhathi etshela uWill ukuthi ayikho into eyenziwe uRico namanye ama-prison warden ngaphandle kokuthi uRay oza nalo mqondo wakhe wasebusosheni azowulethale. uRay wathathwa wayovalelwa endlini emnyama ekhulu ukuthi ku-isolation. uRay ngokuhlala evalelwe ekhulu ukuthi kuleyo ndlu emnyama waze waba ngathi uhanjelwa ingqondo ngoba isekela mphathi uWill esezomkhipha lapho kwase kungathi uRay uyahlanya esehleka ubani. Kodwa kwahamba isikhathi wagcina esengconywana uRay kuleyo nto yayisizama ukum-affect engqondweni. uRay wathi esebuyisele kwezinye iziboshwa ngaphandle kwatholakala ukuthi uMason nezigebengu zakhe still babesafuna ukumbulala uRay kodwa basenda umfana omncane uBilly ukuthi kufanele amgwaze ambulale ngokuthi uyena asondelene kakhulu noRay. umfana omncane uBilly wavele wabahleka wathi manicabanga ngingayenza kanjani leyo nto mina kumuntu osesindisa impilo yami. uMason wathatha lowo mmese kade unikeza uBilly wagwaza ngawo uBilly wambulala. Iy'ndaba zokushona kwesiboshwa esincane besina-18 years zasabalala ejele lonke. Nokwathi uDavid mayetshela uRay wathi uRay uMason lo mcukuluza ngamasibomu wahamba waya kuMason uRay. uRay watshela uMason ukuthi sengikhathele le nto yakho lokhu uncengani na ukuthi ngijoyine le group yakhe ngathi kukonto engizoyithola ulimaze uphinde ubulale nabantu engisondelene nabo ngokuthi ufuna ngikujoyine. uRay wa-challenge uMason ukuthi abalwe bashaye 1-on-1 bobabili. Ngokubona leyo mpi kuliwe uMac waba nethemba lokuthi uzofake manje uRay ngesikhathi esefone ebatshela ukuthi bangamlamleli uRay mayishawa uMason ngokuthi uMac wayesenethemba lokuthi uRay uzoshona ngezandla zikaMason. Izinto zayingahambanga ngendlela ababelindele ngayo ngoba uRay wayiwina impi ukuthi ahlule uMason. Kanti uMason uzotheselele phansi wavele wakhipha ummese wakhe. uDavid esabongela umngane wakhe uRay ngokuwina impi kanti uzobona ngoqhamuka uMason emva kwaRay ethi uzogwaza uRay. uDavid wayesacrifice yena ukuthi avikele uRay noMason wagwazwa wabulawa omunye wegroup kaTony Score for ukuthi uMason wabulala iboss yabo. Nokwathi emva kwaleyo chaos uWill usekela mphathi waphelezela uRay esemuse ofisini lomphathi uMac wayemfuna. uRay
wafika ofisini laMac. uMac watshela uRay ukuthi ngenxa yokuthi uhlulekile ukuyiphatha kahle la ejele waba nezimpi kanti kuyimanje ubu-involved kwenyimpi, so iminyaka yakho ozoyihlala la ejele ibonakala izoba mningi kakhulu ngoba isigwebo sakho siyandiswa. uRay wayesecasukile ethethisa uMac embuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi ever since mina ngangena la ejele yonke into igxekwa icala ngelithwale mina, even ngisho kwaziwa ukuthi yenziwe omunye umuntu. uMac wagcina elikhulumile iqiniso kuRay emtshela ukuthi uSenator Kelton uyazi ukuthi awumbulalanga umfana wakhe. umfana wakhe wawela phezu kommese wakhe kodwa wayestage leyo nto ukuthi kube ngathi wena umbulele ngokuthi wazi washona elwa nawe. Eqhubeka uMac ethi uSenator Kelton wangikhokhela imali ngakhokhela amagadi for ukuthi sikuphilise ngokusafarisha la ejele. ethi uMac kuRay futhi ngeke uzwenze lutho ngalokho. uRay wakhipha iselfoni kasekela mphathi uWill kade emnikeze yona manje njengoba emngenisa la obekade engekho kule scheme yena wafuna kurekhodwe le nkulumo. uRay wamemeza usekela mphathi uWill ukuthi sebengangena ke bangena lapho isikhathi echokheke ecishe equleka uMac ukuthi sekuzwakale yonke inkulumo yakhe nanokuthi amaphoyisa kade emile balindile la ngaphandle eminyango. irecording kaRay ye-cellphone yayingadinga obunye ubufakazi ngoba yayiphelele. waboshwa uMac owayesebenzisa isikhundla sakhe ngendlela erong. eboshwa nabantu ade sebenza nabo ikhehla uRico namanye ama-prison warden. ngokuhamba kwesikhathi wagcina esiqedile isigwebo sakhe uRay ngesikhathi evakashela umngane wakhe uDavid embhedeni wesibhedlela sasejele. uDavid wabonga kuRay ngomsebenzi wakhe ukuthi gcina iboshiwe le chief ebi-corrupt igama layithi uMac. waphinda uDavid washo imfihlo yakhe ngenkathi etshela uRay nge-storage la afihla khona le mali ayintshontsha before aboshwe la. ecela uRay ukuthi akamhambisele yonke leyo mali kwindodakazi yakhe angakaze ayibone eminyakeni ewu-15 eyadlula. uDavid wasetshela uRay ukuthi ishe yakhe lapha azoyithatha u1 million then the rest bese emhambisela kwindodakazi yakhe ngoba kuyisifiso sakhe lokho. uRay noma wangabazi ukwenza lokho kodwa wakwenzela ukugcina esifezile isifiso somngane wakhe wayedonsa udili kajele. uRay wagcina ephumile naye ejele wawuhlangana noKelly umuntu wesifazane owayemthembisile ukuthi uzomlinda azabuye wamfica esamlindile ngempela. uRay waqhubeka lapho wayawugcina isifiso sikamngane wakhe uDavid ukuthi wagcina ehlangene nendodakazi kaDavid wayazisa ukuthi leyo mali iqhamuka kubaba wayo. uRay wacela indodakazi kaDavid ukuthi icela ihambe iyobona ubaba wakhe kade wasefisa ukumbona. uRay ngokuthi wayesekwenzile konke lokho ayekufisa waqhubeka uRay noKelly baplana ngomshado wabo okade uphazanyiswe umfana wesigwili. ejele isekela mphathi uWill kwase kuyena umuntu wasewumphathi wejele ngesikhathi esezobopha abantu ababesezingeni eliphezulu. ngisho nosopolitiki uSenator Kelton naye wayeplane ukuthi akuhlukumezeke uRay azi kahle ukuthi uRay wayengambulalanga umfana wakhe naye wayesezoboshwa naye iminyaka yakhe ngoba wayebabopha uWill. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.